Mankonyana. Bengithi ngizodlulisa ukuxolisa la kwena. Angikhulumanga kahle nawe izolo ebusuku. Ngokunye ngizokuthengela isitofu sakho lesi esisebenzayo. Into ayishunya kudlula nalo phambilini. Njengoba sengishilo ukuthi isitofu sakho ngizosithenga. Hayi vele ukuthi mhlawumbe washada usomatekisi akho mali engiyigqibile mina. Ekhona ilesi ukuyikhona. Isebenzile ngizokuthengela isitofu sakho uma kuthi khona imali engiyihlanganisayo. Ekhona yanele uzethu. Yabona manje usufuna ukuhlanganisa into engafani mankonyane. Angicela igolide nami. Ngicela isitofu. Bheka phela ngikhuluma la. Ngiyaxolisa. Ngizokuthalela isitofu sakho leso sidingayo. Futhi angizange ngizange ngisabonga la kwena ukuthi ungiseke ngalolu hambo lami lolu ungangilahle. Umama uqotho. Unkosikazi wami wena. Futhi ngiyakuthanda Mangonyana. Ngena kwemzuzwana. Ngizokwenza lo baba itiye. Hayi ke sengibhakishile iy'khwama Awu. zami mina sengiyahamba-ke Akho-ke Ndlovukazi. yabona-ke angeke ngisahlala nosuku olulodwa ngoba phela uma ngingalibala iy'nkukhu zami ngiyofika sezangikhohlwa nokuthi Eke, nango-ke nomphako wendlela ma sengikulungisele wona. Ah. Angifuni phela ukuthi ufike lapha phambili uthi wawu waze wangilambisa nangomakoti. Hawu, okuningi kangaka. Hawu, ngiyabonga ngane yami. Awu cha impela Ndlovukazi yami. Ngiyabonga kakhulu. Sizokukhumbula. Yebo mntanami, hawu seniyoba kahle-ke ingane yami. Sengiwenzile mina wami umsebenzi. Yazi ngempela mama ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu mama. Yazi ungikhiphe emgodini nami engazi ukuthi ngangena kanjani kuwona. Ngakho mama ngiyabonga. Ngiyazi mntanami, ungakhohlwa-ke. Ucela ithuba lesibili mntanami kunansi ingane. Angifuni ukuthi ngelinye ilanga ngimuzwe umntwana ekhala engifonela engitshela ukuthi usuqale phansi. Ungakwenzi lokho khehla lami. Yebo ma, njengoba njalo. Hhayi ke bantakwethu, ngiyiphathiseni ke sihambe. Othi ngikulekelele khehla. Ningakhohlwa ukuthandaza. Hawu. Jaya. Tada! Cha ngikulethele nje into emnandi ngeke ngizama nami ukuyishamela wena yabo. Nanka amagwinya. Ngibonga ungishele wona lapho. Hawu. Esekho nje nento ethi mhlambe ngiyabonga amandla Nkosi yami bengalindele. Indaba manje kwenze njani? Ukahle? Ngi-right Mandla, uyabona nje kugcwele amafayili lana. Ngiyeke ukusebenza. Phindile. Ngiyakwazi phela wena. Unashoya lento oyishoyo. Ngi-right Mandla, ngikahle. Sobuye sikhulume, ngicela uhambe. Hayi asibonane ntambama ke kulungile. Ngathi umuntu ushaya i-penalty la. Bengashaya i-crossbar nje. Kuhambanga kahle.